Ngicingephi vele angisaboneki. Qadi lihle, okay, hayi ngibone le comment. Isitolame sefortune WhatsApp ngizokutshena. I'm sick. Mhlenight wami. Thank you, bani security. No, angisuke eBay. Zama ukufunda something la. Yini manje lena hayi cha. Ngizama ukwenza something la. Ngizama ukwenza easy coat ngifike late ekuseni. I think I'm done for now. Sengiyabona. Who's Siphiwe? So, mina ngibhala zonke lezi zinto nami. Cho. Eyi. Wazomningi umsebenzi. Guys, odinga imoto ngicela uthathe inamba yami uyibhaye ezolanda imoto yakhe bayithi. I-credit score yakho nje mayiku 610 kuya phezulu. Ngicela uzolanda imoto yakho. Nami le luma-ke manje kuyasho sekumele ngiyiqaqa kanti isindala. Kahle sengidinga amadlulesi manje into install ngikhathele. Nesikhathi angisezosithola ngoba sengihlezi ngisemsebenzini nje. Makhaza ngiyagodola. Sisibonga. Yeah, I think it's right lento manje sengibona ama-reminders. Usabe kahle kumele ngithenge i-laptop yazi. Sisibokhona nabantu abasabele. Ngiyabonga. Thank you. Ngiyaphila shoes unjani? Okay, akasekho vele ama-reminders. Kusho ukuthi yonke into ise-right. Yeah. Sixoxeni guys sengibuyile. Ngingisalokhu ngiyamalala okay but ngo-10 ngathi kuzomele ngizame ukuthenga ilunch. Angithengele ilunch phela guys. Aningithandeni guys. Pho yindawo aningithanda ningangithengela ilunch. Yeah, ngo-10 so kumele ngithenge ilunch ngilambile. Ngeke phela ngilokhu ngidlala nama-chips.
Why ngithi lunch ngapha kusekuseni shuthi breakfast. Mina ngothenga i-breakfast. Eyi. Abangi lunch kodwa vele ngizofika ngithenga ukudla kwasemini angithenganga ne-breakfast mina. So kuyafana. Uyaphila Nkabandle? Yes, ngiyaphila. Right nami. Phendula ubani ayitholi. Ubebuza ukuthini wesiqafu esipholile ngibona ngathi ngizama unyuka. Sibo. Sayibona i-comment yakhe but ubebuza ukuthini? Ubebuza ukuthini angisabonanga. To open. Sibo. I don't think inzima lento ngalomngako. I think ngizoyifunda dlele. I'm ukufika late. Hi Nolwazi. Oh. Okay. Sengiyabona ukuthi kwenzakalani. Sibo. Unjani Nolwazi, right? Yazi uTikTok unokuvela uthatha abantu bafake kuyi-live ungaba accept-anga. Don't think Nolwazi ubonile ukuthi u-request-ini. Sibo. No, angisuki eBay. Ngiphendulile nje ngishilo ngathi angisuki khona eBay. Good morning, unjani? Unjani? Ngiyaphila nami, right? Right, wena? Right nami. I keep you lutho. Nomsebenzi kuphela. Yeah, semsebenzini. Oh. Awuyifuni imoto? Awuyifuni imoto? Ufuna ukunithengela? Cha, uyithenge wena. Ufuna ukuthenga imoto? Nayo. Wow, awufuni enye? YouTube. Eyesithathu. Yo. Enjani? Indawo. Noma enjani? Uphetheni? Zinjani lezo nazo? Wayithenga? Uphetheni lapha? Zinjani lezo nazo? Wayithenga mina. Ngiphethe yonke inhlobo yemoto. Anikuzi? Yes, uyaqualify Mphemba. Sesinambami lapha ku-buy on WhatsApp. Okay. Nginabo ukhona 7-seater we-Toyota, iSuzuki, i-Tiga, yeah. Nginabo 7-seater ngangu-WhatsApp, inamba yami lapho ngibhaya. Angikuzwa? Okay. Yeah, uthi Yeah, hello. Yeah, hello. Uthi Ngisacela uvele. Ukuthi ngikhuluma noba ngicela uvele. Ngicela uvele. Antu awuniboni lapha. Ngifulathela. Angikuboni.
Hello, Vel. Hello. Second. Ngicela request omunye guys. Ngathi sisazwana. Namhlanje ngikulive usuku lonke. Ake ngene. Ngifuna sikhuluma request. Odinga imoto. Inamba yami kuyibhayo. Sisibo. Bawa requestini. Angifuni umuntu ozongikhulumisa isiNgisi. Ngicela request abantu abazovela manje. Kuba ngiyenza le app yazi. Awuthi ngisasengenza. Cause vele bese ngigcwalisile. Sekushoda ukuthi ngenza i-OTP. Mstezwane. Swane bano. Don't think kukhona umuntu kanjena. Kanjani manje? Requestan guys. Ufuna sikhulume. Restart. Ngizobe ngenza le app le bese ngiyowenza amanye. Bese ngiyodla ngizoqala ngokudla ngilambe kabi. Lapho ngiyazela. Ngikhathele. Ngikhatheti. Ani ngibone ngisho ngibona kahle. Ngathi ngizozama ukubeka la as long as ngibuze ukuvela nje. Ama-details abantu. Cause une-information yama-client la. Yeah. Sibeka la. Ngenze. So ufuna ukurequesta, angarequesta udinga imoto. Asithi inamba yami kuyibhayo angu-WhatsApp. Sengizonza ama-application vele manje. Yeah. Udinga imoto asithi inamba yami lapho kuyibhayo. Five. Okay, kusukela ngo-10 ngizoba busy. Ngizoba serious ngenza ama-app bakithi ngeke ukuvula. Ningiqeda amandla nani waye ningazwani nokukhokha. Anyuse ne-credit score bakithi. Mawukweletile khokha ngesikhathi. Ngathi siboba requesting. Sithemba ezokudecline lo. Hello.
Hello. Angazi noma inetwork yami noma inetwork yini. Angazi unjani? Angisakwazi. Hello. Yebo. Unjani? Aphela angisakwazi. Waphuza. Bekuyibhethu ngisenayo. Khanda ngalokho, right? Ngimnandi mfethu. Yakufanele uniform yebo. Ngiyabona. Awuyifuni imoto? Awuntwana. Uba ungayifuni imoto yazi nje. Awuyifuni imoto? Siyahlanganisa uyazi nje uyazi. Hayi masekuhlangene kusenda ama-documents akho ngenza le-application. Ngizokwenza njalo uyazi nawe ngizokwenza njalo. Bekithi nje nami angithi hala. Hello, right? Yini nasimanje? Hayi. Hayi, okay, kuhle uma usaphila ngisakwazi nami siwahlala vele. Ngisejozi mfethu manje ngisekhona. Kahle ikhampani yemonto manje angisekho eThekwini sengaba ngapha eGoli. Ngithi angisekho eDubane sengiseJozi manje. Nami angisekho eThekwini sengiseport-Shepstone. AwuseChaps. Ngiseport-Shepstone, at least ikhona. Akubanga ngathi bakuphethe kahle yabo uyakhuluphala nje umnandi veti. Ngikhuluphale eThekwini. Ngifike ngiveke ngingaka la. Oh. Yeah. Umuntu kumele ayoshaya ulwandle abuyele eThekwini ngeke. Hayi. Mina ngiyakhumbula shema eThekwini. Ngiyakhumbuleka eThekwini. Akulungile mfethu uchekhani yazi. Bye. Bani Olivia. Okay, akekho omunye ufuna uku-request. Hello. How are you? I'm good. Hey, sisi location eseduze because angiyiboni nje. Ngiyibona. Ngiyasho ukuthi ikhona into off ngale ID. Bala umsangano muni. Sisibo. Ngiyasho ukuthi ngathi ayiphelile le ID. Sisibone ngemali sizobe nani. Yeah. Ufuna yini? Ithika. Okay. Nise right guys. Akekho ufuna uku-request sengibona khona i-requestile yazi. Unjani Oskido? Hello. Sawubona.
Angazi noma inetwork yami ehluphayo na. Angisakuzwa-ke mina wena yazi. Noma ngikuzwa akezwakali uSkido mfana ya wena. Ngicela ku-request omunye. Hey, umuntu useyazithola manje ukuthi wayebalekela ne-Capitec ngabe ngiyayithatha manje. Hayi bo, ukwazi ukuthatha imali noma kuthiwa usebenzisa liphi ibhenki? Sekuthiwa usebenzisa i-F_N_B inini uyakwazi ukuthatha imoto. Wena nje send ama-documents ku-WhatsApp ngiyenze le-application. Inamba yami lapha kwi-bio. Unjani Thabi? Ngiyaphila wena unjani? Hello. Yebo. Ngikuyi-live. Kade ngigcina ukuba live. Indaba. Xoli unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila njani guys? Siyaphila. Inetwork yami angazi noma ibe nenkinga noma yini. Ngigcina iloda ngibona ngathi sengingenile. Hayi maybe yakho. Yeah, maybe yami. Ngi-right-ke kodwa. So unjani mama? Hayi ngi-right nami. Ngikuphi? Ngisegoli, eGoli. Wenzani eGoli? Umsebenzi Joe. Umsebenzi. Use-KZN kunjani? Aku-right eKZN kumnandi. Kumnandi KZN. KZN kumnandi ngama-weekends. Kumnandi ngazo zonke izinsuku. Yeah? Kumnandi ngazo zonke izinsuku. Mama. Ubani okhulumayo uWanda or uMlangeni? Emlangeni sathule. Sawubona Mlangeni. Ngiyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Alright. Hayi, right. Uthuleleni? Angisho ngibuke wena lapho ukuthi ubhizi lapho yathuthisa. Hayibo ngi-live because ngingakhona ukukhuluma. Ngiyakwazi uku-multitask. Ubhizi ngani vele lapho? Ngenza i-application. Khona umuntu eThiga. Ngiyangenzela i-application. Wena uyifuna imoto? Ngenzela i-application nawe manje. Imoto? Mm. Hayi imoto ngiyayifuna inkinga yami kodwa nomlungu lo wami akafuni ukungipha i-payslip yazi. Awudingi i-payslip uzuba nemoto as long as ivela kwi-bank statement yakho ukuthi wena ngenyanga uyakwazi ukwakho 8,000 kuyaphezulu. Awu 8,000 mncane mfethu. Uma uthi wakho imali engaphezu kwaleyo-ke senda i-bank statement yakho lapha ku-WhatsApp. Ukuphi nendawo? Ngisepotchefstroom. Ngiphethe imoto enjani lapho? Enikhaya? Onke ama-brand nje. Okay. Se-halfway. Ku-halfway angisiyazi ukuthi udayisa zonke imoto. Oh, okay ngiyabona. Ya.
Manje zihamba kanjani imoto zalapho? Zi-right kakhulu. Even ngisho ama-second hand akhona right cause ama-second hand esiwadayisayo awango-2022 kuya ku-2024 yabo. Kanti isikweletu asikho isikweletu lapho kini? Awu wanyamelana manje. Yini network noma kwenzakalani? Brazo. Iwanda. Network yakhe. Maybe network yakhe mfethu asimele kancane. Okay. Apha abantu ngapha sashoda kangaka. Angazi ukuthi bangafuna ukuya. Ya ukuthi sibalande bazofika manje. Guys, ngisekhona. Thank you, Banimanda. Thank you. Usekhona bani langeni? Hayi wena kuyakhuluma phela umuntu menyamalala. Ubuye nje soyanyamalala nyami. Oh, bekuyi-call. Khona kade fonile. Oh. Ya, nxesi. Manje nithi ama-second hand is how much? I-second hand ifuna cash noma ifuna Uyakwazi uyithatha ngo-finance. Ukwena. awahluphi kodwa lama-second hand lawo. Oh, ayikhuphi imoto nge-halfway. Halfway isiquality. Manje mina ngihlala eQwaqwa mina kodwa ngisebenza ngapha. Siyawenza ama-deliveries for free. Siyakhona ukudeliver la uhlala khona. Okay. Ya. Ya ngiyayifuna yazi imoto kodwa nje ngiyayifuna. Yini inkinga? Hayi kade ngingayicabangi nje imoto kodwa nje ngiyabona ukuthi kulo December I need a car yazi. Senda nje ama-documents ku-WhatsApp ngikwenzela applications wande imoto yakho. Iy'namba zabo thathaphi. Iy'namba zami ngena lapha kwi-bio manje i-screenshot inamba yami leyo. Yazi mina le nto le ngiyafundisa-ke ngikutsheleke ngiyakhola ngina 3 days ngiyidlala angazi lutho kwamabhayo what. Eish, inamba yami wayingazi.
Okay, Ima. Ibhizinisi. Awuthi Wena ngizama ukuyitsho. uzongi-WhatsApp la uzongisendela umessage la. Uzongibizele yakho. Yazi le number le engifake la. Ngibulale ifoni phambi kwezolo. This new one. Okay, uyayazi number yakho ngekhanda? Athi ngibona. Mina nginamanamba amaningi inkinga yami yazi. Kanjani? Manje ngifuna ukupha la uzongithola khona. Okay, ibize ngizibhala ukuthi ngiyakwaThapha. Mana ngisafuna ukolanda lokho konke engiyiprinting. Eh? Yazi ma, ngiyabuya manje. Ngcono ngibizele yakho mina ngizokWhatsApp cause le angiyiboni. I'm back. Alright. Yes. Sekumele ngiyenze manje ukubhala phansi ngiqede bese kuba ukuthi ngenza ama-app ngiba live. Bizi number yakho. 072 256 256 1760. 1760. Eh? 072 Eh? 256 Yeah. 1760. Yeah. Okay, uthoba igama lakho mama? Siyabonga Colin. Siyabonga Colin. Yeah, amagama aphelele la. Isibongo? Mlangeni. Oh, okay. Okay, ngizokWhatsApp ke. Ngicabanga uyi-enda manje live ngizobuye ngingena ngisenayo ne-badge. Okay, sure. Okay, sure.